uyaqeda ngicela ophethe ikhiye zethala ayithathe ngokukhulu ukuphuthuma awayibeka le kwaphinda ngene ikhiye zethala ngoba cela phethe ikhiye zethala ayithatha ukhulu ukuphuthuma ayibeka le aphinda ukhuluphele macingwane ukhuluphele ngizwe ukhuluphele bakithi ukhuluphele uyakucwebezela ungangenkomo How do you feel? Besikukhalela izolo lapha udabukisa uxegwa nayibuko lezi zamanzi. Udabukisa lapha ukhala inyembezi ugibela amahasha. Uveza imbambo nga3. Xegwa imvunulo. Buka manje uyabangena mfana ushaya ngesiphongo athi wash. Uyabangena manje. Jibamba ukhuluphele lokho nje esingakusho kuwe akukho kunye ukhuluphele uyibhamoza full bhakaza ichicken unonile wow